Sibamukela kamnandi ngisabiyena ke uNtombi Zimawe umadlovu engakanani entendeni yesandleni eligodela iminyama lambani bayile munyenga basakala ngasengwe into engathi nje fuku umuntu mhlawumbe nomaba umzelemo baba ke uJom Zex la kumculo wombhaqana baba umzex la kumbhaqana ufika nini ufika kanjani ufakwa yini emculweni mhlawumbe nje wonke ngenza mhlawumbe uqala kumbhaqana iqala phi indlela yakho umculo ngiyabonga baba iqala kude kakhulu indlela yami ukuqala nje ukucula ngaqala ngisemncane ngikhule nje ngenza umculo ngokuhlukana ngenza uStatamiya ngenza indlamu kuningi nje nomculo noma nono ngenzile kwaze kufika isikhathi la ngesikhathi sengenza umculo lokho noma nono kusho ukuthi ngiye ngaya kwasebenza eGoli mangisebenza eGoli ngihlale ngibuye futhi ngize ngasekhaya sifike ngixhumana negenge yami lena phela besitula ngeStatamiya kuthe kusuka ngoba ngafana bothunje kula kule genge yeStatamiya bavele basoka badlala iziginci babedlala iziginci ngabana nothando lo mculo weziginci hayi ngathi ngisoka ngoba ngaphinde eGoli mangiphinde eGoli ngabona ngathengela iziginci ngokungena kwami ukuthi ngingene emculweni weziginci besiyilo sizenza umculo shaya isigubhu sisine senze iStatamiya asengena kulena ke manje shaya izinsimbi kuhamba kanjalo ke baba ngabe leyo minyaka leyo hayi khona ukudala kakhulu ungena kanjani ke manje ekuthenini ke umbambe ke cace manje ukuthi ke manje ngize ngingene kulo shuni ihambe kanjena into yami maye masilena eGoli bengiyithande kakhulu le genge ngiyibona mangabe ithi mayiqedile ukusebenza iyongena bese shaya igumboot dance bengithanda kakhulu ke lo maye masengibuye washo ukuthi igumboot bengiyithanda afika ekhaya akake ngizama ukuthi ngishune igroup yami ezodlala igumboot dance hayi ngayishula maqeda ngasengenza nomculo ozohambisana nale gumboot dance hayi bengidlala kakhulu ke leka South Coast ejele zangithini endaweni ngikolusifiki endaweni ngiyade ngifuna ukuzona manje washo ukuthi ke abantu abaningi bayithanda lesitayela lesi mangidlala ngidlala ngiphethe ngisho nabafosholo kube ngathi siyasebenza bayalikhambisa abafosholo ali gumboot si yabona stage nje kusetshenzwa ngempela mawasho ukuthi isitayela nje abasithanda kakhulu manje inkinga ngabe ifike ibe khona mase kuthiwa yohlangana namanye ama-group mhlawumbe kwesikhathi kubuzwa ukuthi uhlobo lomuntu oludlalayo bese nami kubana leyo nkinga senjingadideka-ke nami ukuthi ngizothi uhlobo luni bese bethi-ke bona cha ungcono sugroupe under umbhaqanga hayi-ke ngase ngivuma nami ngoba ngingazi uba ngizothi yini uhlobo luni lento engiyenzayo ngigcina-ke sengumbhaqanga ngaleyo ndlela manje kusho ukuthi-ke I'm 2 in 1 ngiwumbhaqanga ma ngingena zamakhalisha ngiyangena ngalezo gamboots kusho nje kuyavuma yonke indawo makuza kwezombhaqanga ngingene ngale ndlela kade ngingene ngayo la mangabe kufika mhlawumbe kushawa ilokho noma